Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Njengoba nibonile bafethu ukuthi siphazamisekile kule video yethu. So uma ufuna uku-understanda le video ukuthi mayelana nani, buka le video engiyipostile before le. So that uzothola yonke i-context ukuthi bengithini. So ngiphazamisekile. So ngigcine ngithi laphana omunye umuntu uzoyibuza ukuthi o-connection ngizobathola kanjani? O-connection ngihlala kwindawo disadvantage, mhlawumbe ngikwi-rural area noma ngihlala kuma-informal settlement. Angazi umuntu la umuntu engaconnecta naye, umuntu engabuka up to yena, yabo, ngilandela ama-footsteps akhe. So wenze njani? U-best way ukuthi ube good uconnect nabantu babe ne-interest ukuconnecta nawe ukuthi uyi-improve. Qala wena, it can be physically, knowledge wise, yabona, u-improve ngokolwazi, uthuse ngokolwazi. Uma ukuthi kusamele uye esikoleni, mhlawumbe usakuleyo position yokuthi no, uyanga enough ukuthi usangabuye esikoleni, ngabe i-solution of-best ngoba ufuna ukuyi-enhance, uyinyuse i-level of education yakho. Omunye umuntu physical musini yakufuna strong, yabo, ufuna ugym, nakho ku-best. Kodwa u-best ukuthi uconnect nabantu babe ne-interest ekuconnecting nawe, ukuthi uqale uyinyuse wena ukuze bazoyibona abantu i-value yokuconnecta nawe. Ayikho umuntu ozofuna ukuconnecta nawe ebona ukuthi umuntu uzosakha i-world noma i-energy kumina, uyena ozolokhu ecela usizo kunokuthi kumina kube khona ya exchange value leya yokusizana, yabo. So iyona ndlela yo-best yokuconnecta ukuthi uyinyuse wena ngokolwazi, uthuthukise ngokolwazi. And the more unyuka to financially, omunye uzothi no financially ngifuna umsebenzi nje, ngizothuthukisa kanjani financially? Okay, it's fine. Ungayithuthukisa ngokolwazi, ufunda incwadi, uma uthonayo incwadi, ngena ko-YouTube, kula ma-subjects o-interested kuwona, uzama ukubuka i-content eseculator around lawo ma-subjects. Kube nje at least kube khona into oyaziyo ukuthi uma uxoxa nomuntu okwi-position e-higher kunawe, wabona ukuthi no, lo muntu lo lento ayifunayo uyayifuna futhi uyayi-understanda futhi uyayazi, yabo. So ikona ku-best ukuthi before uconnect nabantu akwazi ukuthi uhambe umisa abantu uthi no, ngifuna i-connection. No, ukuthi uyi-improve wena, and the more uyi-improve wena uzobona ukuthi uzoba ngathi magnets, abantu bazoyidonsakela bona towards wena. So ikey lapho ukuthi uma ufuna ukuconnecta nabantu ne-success ukuthi uyisene. Manje abantu abaningi uthola ukuthi umuntu unalento ukuthi ezazi ukuthi u-disadvantage ngayo yonke indlela, ngabe educationally, ngaba physically, ngaba knowledge wise, okakazi izinto, yabona, ey'ningi ey'theni. Kodwa uthola ukuthi uzojaha ngayo yonke indlela ukuthi uthole ukuthi unawo connection. Khona abantu abanawo connection, uyakwazi ukuthi ube ne-connection WhatsApp wakho nabo abantu ongathi uma basendela ama-message kuwe ngathini, ngathi unabo abantu ku-WhatsApp ongakwazi ukuthi ubasendele ama-message, mhlawumbe bama-position a-higher, mhlawumbe bama-managers ey'nkampanini, bengakwazi ukuthi bakuplage bakufake nabo. Kodwa nxa uthi i-relationship yenu nabo ayikho that, yabo, beneficial between nini. So ugcina nje ngokuba ney'namba kuphela, uthole ukuthi nje basendele i-message akubona abantu abangaba interested ukuphendula umuntu ofana nawe. So that's why uzame nawe ukuthi uyinyuse ngayo yonke indlela, uyabona, ukuze ungathatheki kancane. So iyona into engizama ukuyisho nje kwi-video yanamhlanje. Njengoba ngishilo, if you wanna get more details mayelana le video engikhuluma ngayo, ngoba njengoba ngikhuluma i-context nokuyi-understand ngoba uyibuka ngevideo yokuqala ukuthi bithini. Before nje le ine-thumbnail yakhona ngisho ukuthi stop using LinkedIn, uzoyibona. So ilokho nje kwanamhlanje. Until the next time, stay tuned.